Lo mabhwesha umlilo. The mountain mover. TK ngifuna nje sivele sigijimeni siye ezweni kaBaba uNkulunkulu. Sizofunda nje ivesi elilodwa namhlanje ekuseni, and then we will pray on that verse. Bese ke sivele siyathandaza emfuka TK ekuseni. Asibonge nje TK ngumsebenzi wenzayo uNkulunkulu akawenzayo impilo yakho osithintele ngawo umzimba kaKristu. Siyabonga uNkulunkulu, sengathi ngaqhubeka Baba akunikeze more blessings empilweni yakho. Siyakhulekela nje kuNkulunkulu ahlehlemelise indlela yakho Baba. Asigijimeni ke siyezweni Genesis chapter 1, sizofunda uverse 26 wakhona ivesi nje elijwayelekile. Genesis 1 verse 26 sizofunda la ngeKing James Version. King James Version engiphethe la. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Njalo kuliphinda tikeleli verse nje u26 kuphela bese siyathandaza phezukwalo. And God said, ngicela underline, God said, akushongo umuntu, akushongo umfundisi, akushongo upresident wezwe elithile, akushongo umuntu odumile onegama eliphezulu lasemhlabeni, but God said, let us create, let us make man in our image. Uthi uNkulunkulu, let us make man. Hayi ukuthi umuntu ukhandwe ngomunye umuntu, but umuntu ukhandwe uNkulunkulu. Maqhubeka uthi let us make man in our image. Ngamanye amagama asifani nabantu, but we are like God. We are the image of God. Ngamanye amagama everything that we do, we must do izinto ezifana noNkulunkulu. Asiqhubekeni lithi let us make man in our image, after our likeness. Mfowethu lithi elesizulu asifuze umuntu, asifuze enye into TK ukufana noPhumlani, kodwa futhi enye into ukufuza uPhumlani, ngoba umufuze uNkulunkulu wenza njengoNkulunkulu. Yonke into oyenzayo, each and every step you take, uthatha istep esifuze uNkulunkulu. Makuthi uPhumlani ufana nami, khona ezinye izinto akazenza but akangafani, ezingafani nezikaPhumlani. But uma sekuthiwa ufuze uPhumlani, noma eqhamuka uvela ubona uPhumlani, ngamanye amagama uma ufuze uNkulunkulu, noma uvela abantu bavele bebona uNkulunkulu Baba, noma ukhuluma abantu bavele bebona uNkulunkulu ngoba ufuze uNkulunkulu. Asiqhubekeni. Let us okay. Uthi after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea. Indaba yami lapha ekuseni ithi let them have dominion over the fish of the sea. Ile ndaba ke engifuna ukukhuluma ngayo TK, la uNkulunkulu siyazi wayedala umhlaba. Lithi iBhayibheli wayekhuluma ethi makube khona ntoni idaleka lento